Mfundisi. Hawu, okay. Hey, kumunandi ukuba umakhelwane kaMfundisi. Yeah. Yey, hayi siyabusa endaweni. Mfundisi, ngithi lana sengenza ishebo ngenzela izingane. Ngithi yibo usawoti bula lutho. Khumbula izwi ngithi yimani usawoti wesho. Athi mina asingibuza umfundisi ngiyazi ukuthi awehluleki. Yeah, udinga usawoti. I know udla makena sawoti. Uyezwa ukuthi khona into eshodayo. Kuduma. Uyazi noma umama engekho. Kodwa phela sengakutshontshela ubuyini usawoti. Awuzi nje Nkeshezana. Ngomchazelo. Hallelujah. Ngizomchazela. Yabona, okay. Yey. Hayi bandla. Ngiyawuthola ke usawoti. Sengishiya iBhayibheli lami ngicabanga ukuthi sesiyezwini. Okwenyama nokomoya. Nkosi, ngifuna ukugcila kuleli verse osongithinta ngalo ukuthi siwusawoti wesho. Nkosi yami. Yeah. Zimnandi indaba. Indaba kuyitholakala. Uyazi. Ngiyabuka lana. Ngibuka ukuthi ke manje nawu usawoti usuvele wampumpununu. Usuhamba wodwa. Sengofaka kwini babumfundisi. Kanti awunako ukufaka khona. Akukho kodwa nje ngibengazi ukuthi ngeke umfundisi wehluleke. Yey, ngikhumbuza imvana sithi wabesadla wathi bathi sinko. Yeah. Ukuthi inhlanzi wazenza zavele zandi inhlanzi. Badla abantu baze bakhomba ngophakathi. Kuthiwa babefinya ngendololwane indlela bakumnandi ngayo. Manje makelo usho ukuthini usofuna into ozofafaza kuyona manje. Ama-pieces nje. Hawu bekunani umfundisi. Yabona le ngizoba nenkinga encane lapho ngoba manje yabona lelizwe esikhuluma ngalo la lithi thina singusawoti wesho. Angazi noma mhlambe wena khona indawo oyaziyo ethi mhlambe singama pieces ezwe phela bese ngikunikeza usawoti ngithi mina sivale la uzwe beka lapho kodwa ke manje ke nakho inkinga ekhona konke sekunje sekuba nje cha ngenxa yesimo siyabonelela. Yeah. Athi sibusisiwe esiphayo kunesamukelayo. Yazi izongilimazi ngoba phela manje umama akekho yabona. Kodwa ke ake ngiwathathe lama pieces ngibona ukuthi mhlambe ngahlanganisana nani. Ngoba into encane ngifuna into eningi kakhulu. Into encane nje. Amen. Hayi niyaphila baba. Kuyabuswa la ekhaya. Ngihlale ngizwa amaphunga. Yithi asparagus ke le abayidlayo. Yey, hayi uyaphela. Hayi asini singavele siwayeke kanjena ngoba manje masuwahlukanisa. Phela sefana nomndeni kaMapieces. Ngisale nje sekuphela ukuthi uyazi umuntu uzene baba. Awusakhethi noma mhlamba amabili amathathu ke. Wazalekaka umuntu waqinisa ngisaxoxa ubufakazi bokuthi ayikho impilo ngaphandle kokuvana. Uyazi lento iyangithinta. Ngoba njengoba uzele nami ngizele. Yabo uzele nje nami ngizele. Ngenze njani niphakele ngoba phela nganika ngimhlakazela mhlawumbe iphisi elilodwa. Udle nabantwana. Sekuwena ophakela thina manje. Ngoba phela izwi lisho kanjalo. Lithi nje umakhelwane fanele wabela nabantu. Wabela amaphufu sekuyimelo mpofu. Ayibonga inkosi. Cha, yazi ukuthi emzalwane wenkosi ngoba ngifuna siyivale. Nalo lelizwe angisaboni ukuthi ngizokwazi ukudlula kulona. Awuvele nje uthathe kanti sinomchazelo umama sekusale bonakala. Uyazi usakhuluma kanjalo sengibuka phela indaba enkulu ukuthi nizosheba naye. Sisikhona ishebo kodwa manje okufaka yazi ngakhumbula indaba kaIsaac noba kwakhe bese entabeni bayokwenza inkumbi yomhlatshelo. Uthi uIsaac baba ngiyawubona inkumbi nomlilo athi kodwa manje iphi inqama liphi rice baba liphi rice. Hayi inkosi
Hey, ayilasibulala iBhayibheli. Siphila ngayo. Ayilasilayisi. Let's inkembe sikanhlangothi zombili. Yeah. Khona manje kade yabona khona manje kade ngiyimvala enikana ngehlahle. Sengu-Abraham or kepha umhlatshelo. Siyabona Futhi ngiyalibona. sikho konke. I-rice. I-rice babe. Uthathe nempuphu ke. Hey, iy'ngane abayikhetha. Abakuthanda kabi i-rice. Okay. Hey, ave niphila. Uyazi ukuthi uyabedlula abanye abafundisi. Umfundisi ungabe usashiya nespice ngikhohliwe phela usawuthi kwesinye isikhathi awushayi khona. Yabona nje le chicken ngifuna ukuyigrilla bese ngithi vu i-chicken spice. Yey. Sengifake lapha i-rice. Kwangenza umuntu baba. Yazi ukuthi iy'ngane zizojabula noma makhelwane bezwa ngami namhlanje. Iphuma. Yey, niyaphila. Uthi ngifane sengikushela nesibusiso rakha boshanda labantu. Makhlukwana uhambe kahle. Uhambe kahle makhlukwana. Ayibonge inkosi lapho. Siyabonga baba. Ah,